Ya bafowethu, sengicabanga ukucula isicathamiya manje, ayikho lento maskandi. Kwisicathamiya yonke into ilula, aspendi imali eningi, i-beat uza nayo ngomlomo. Yonke i-instrument uzakhela yona ngomlomo lapha. Awuye ufa wabanjani? Kufa. Awuye kufa. Kufa. Eshe bafana bakithi ngithi mina kufa. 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 Kufa bafana bakithi. Kufa. Eshe. Kufa. Kufa. Hawu sikhala ngokufa. Sindaba yokufa. Sindaba yokufa. Kufa madoda. Kufa. I'll spend